ukuhlonipha. Ibhalwa-ke leli vangeli nabantu akade-ke bengamaKristu abantwana bakaNkulunkulu kusesikhathini la bebengasathandwa khona. Ibandla beselingasathandeki kungasekuhle kubantwana bakaNkulunkulu, kodwa bona bengabantwana bakaNkulunkulu bebambelele bahlala kuKristu. Lana-ke bazalwane, uPaul ma ebhala kukhona la ethi khona mayeluleka ibandla lakhe, ukhuluma ngoPaul, ukhuluma ngoTimothy, athi ebandleni anginaye umuntu onenhliziyo njenge yakhe. Umuntu nomuntu uyazi ukuthi unenhliziyo enjani phakathi kwebandla naphakathi komphakathi aphila kuwo. Kodwa uthi uPaul mayebhala atshela abazalwane athi anginaye umuntu onenhliziyo enjengekaTimothy. Kusho ukuthi uTimothy wayenenhliziyo eyehlukile kwabanye abantu. Ngibheka inhliziyo kaTimothy ukuthi kambe yini le engamenza ehluke kuze kuthiwe akekho onenhliziyo enjengeyakhe, onganakekela kahle izindaba zenu. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu kusho ukuthi abangathi bekhona ebandleni kepha bangakwazi ukunakekela kahle indaba zabantwana bakaNkulunkulu. Uyambiza-ke uthi-ke akekho mayemchaza uPaul lendodana yakhe uthi nakekela kamnandi indaba zabantwana bakaNkulunkulu, ngoba sisendaweni emnandi, nendaweni enhle, indaweni yokujabula, indawo yokumkhonza uNkulunkulu. Khona-ke sikuleyo ndawo yokujabula nokukhonza uNkulunkulu, iy'nhlupheko ziyasilandela bazalwane. Iy'nhlupheko zizophazamisa inhlalakahle yethu kuKristu. Sinezinto-ke bazalwane esiyibhekayo mayebhala uPaul embhalela uTimothy kule ndaba kulesahluko esifunda kusona. Kunezinto ezintathu ebengifisa ukuyibuka sikhulume ngazo bazalwane. Eyokuqala uma ufunda laphaya kuvesi 2 ukhulumile laphaya wathi akwazi ukuthi afundise abanye ebandleni. Lapho-ke kusho ukuthi ibandla liyinto enjani? Ibandla liyisikole samaKristu, kumbe libandla liyindawo la kufundwa khona impilo yobuKristu. Uma enkonzweni abantu bethi bekhona bangafundi ukuba ngamaKristu, inkonzo nomsebenzi awukapheleli kahle bafundisi. Uthi kube khona abazohamba bashiya abanye nabanye bashiya abanye. Uma bezoshiya abanye benzeka ngaleyo ndlela ibandla linalento yokuthi liyamultiplyeka. Usebenzisa the principle of multiplication ukuthi uma ngifundise lo wafundisa lo nalo wafundisa lo waya bazokwanda abayilolu hlobo lamaKristu, abantwana bakaNkulunkulu. Uyambiza-ke ezinye zezinto ukuthi ihlanganyela nami ekuhluphekeni. Akekho mayehluphekele ekubhekile bazalwane, kepha ivangeli malikubizela kulowo okuhlupheka udinga ukuthi uyithemba lakho libeke kuNkulunkulu okuyena okubizileyo. Ngoba bazalwane ukuhlupheka kona akudalwanga uNkulunkulu sihlupheke ubefisa sihlale akade sitha sangena isitha phakathi kwethu safuna ukuyidunga inhlalakahle ebukholeni bukaNkulunkulu. Kodwa-ke uma umuntu elibambe kahle ivangeli likaKristu Jesu bazalwane luzohlanganyela nabantwana bakaNkulunkulu ehlupheni, ngoba mawukholwa uyithagethi yesitha. Isitha asiphumuli uma wena usahamba kahle evangelini, usenza kahle inkonzo, usakholwa, usayibambile inkonzo. Isitha asithokozi ngalokho, siyamenyame nathi, nawe uyamele hlanganyela nathi ekuhluphekeni, uhluphekela ivangeli. Ivangeli webazalwane
evangelini kuney'khathi zokuhlupheka, evangelini kuney'khathi zokungaphathwa kahle, evangelini kuney'khathi zokungathandwa. Ngithi hlanganyela nami ekuhluphekeni, uhluphekela ivangeli. Ivangeli wabantwana bakaNkulunkulu liyinto enhle kuthina noma besingahlupheka-ke okomzuzwana. Esibekelwe yona bazalwane, inhlupheko zesikhathi samanje ayinakulinganiswa nesibulo esiyakuyona. Usibekelile izinto ezinhle. Masibekele izinto ezinhle, ngithanda ukubheka lezo ayikhuluma ngayo uPawuli la, bazalwane, ukuba uma befundiswa abantu abaze babe nokuqonda. Ngicabange lapha ku-1 John chapter 5 verse 20 wakhona athi indodana yomuntu isifikile yasinika ingqondo ukuba simazi oweqiniso, sibuye siphakathi kuyena. Naye ukhona ukithina indodana yomuntu isifikile yasinika ingqondo ukuba simazi oweqiniso. Sinengqondo thina engafani nabantu basezweni, ngoba nokubuka kwethu asibuki njengokubuka kwabantu basezweni. Abantu bazalwane, uma sifikelwe iy'khathi zokulimba ney'khathi zokuhlupheka, siyahluthwa uNkulunkulu. Lapha sisuke sihlushwa isitha kona sizosuka iposition yethu e-right kanye noNkulunkulu. Yona isifikile indodana, wonke umuntu ongumntwana kaNkulunkulu la endlini isikhona ingqondo yokumazi, isikhona ingqondo yokumthanda, inhliziyo isimvumile yini. Uyahamba naye, uyahlala kuye, uyamkholwa, uyamethemba ngey'khathi zonke. Indodana yomuntu isifikile yasinika ingqondo uba simazi oweqiniso. Thina sazi oweqiniso, bantwana bakaNkulunkulu, ingqondo esanikwa yona hlasamukela uJesu. Kuthiwa kuThimothi akabe yibutho elithembekile likaKristu Jesu. Mazoba yibutho wonke umuntu ogqoka isiphika, ogqoka isililo, ongagqokile, oselisheni, singamabutho kaKristu sonke. Ngoba sisebenzela ogqokile nongagqokile enkonzweni, sibuthiwe sonke sazosebenzela umbuso kaNkulunkulu. Ngakho-ke singamabutho. Ibutho sithi-ke linomqondo wokwenza abanye babe ngabafundisa abanye inkonzo kaNkulunkulu. Lokhu kusho ukuthi ibandla liyisikole la kufundwa khona. Uma kukuthi akufundiswana enkonzweni, kusho khona la okusathe ukusalela khona esimele sikhuleke ukuthi uNkulunkulu asisize kulezo zimo ezinjalo. Ibutho likaKristu Jesu mali hlupheka, bazalwana, ake silibheke ukuhlupheka kwebutho. Mali hlupheka ibutho likaKristu Jesu lihlusi lakuhumusha ngokuthi nalo lisuke lihlanganyele ehluphekweni sikaKristu Jesu. Ohambeni lakho ehluphekeni kwakho esimlandelayo akazange waze waphila kahle. Uhambeka buhlungu, waphathwa kabi, izinto zangaba zinhle nakuyena. Ubhalela-ke uThimothi etshela uPawuli etshela uThimothi ethi hlupheka nami, ukuthi akahlupheke ngoba uThimothi ufakazi okuhlupheka kukaPawuli. Uyakhumbula uPawuli bemkhanda ngamandla encwadini yezenzo chapter 14 verse 20 wakhona, bamkhanda ngamatshe ngenxa kaJesu, bamshaya bamkhanda ngamatshe bathi ufile, bamhudulela ngaphandle komuzi. Hayi webandla owethu meseshayiwa hudulelwa ngaphandle, asiyekele sombunganyeni. Bahamba
ibandla lambunganyela ngoba ivangeli linamandla. Noma esefile wavuka uPaul ngenxa ukuthi abazalwane benze njani, bahamba bambunganyela. Thina abazalwane, umzalwane meseshayekile asenze njani bantwana bakaNkulunkulu? Asimbunganyele amvuse uNkulunkulu. Ibutha lihle webazalwane alikubalekeli ukuhlupheka. Ibutho liyabekezela endleleni. Amen. Ngiyayishiya mina lenkonzo manje. Ukulizwa ukuthi selisho njalo umzalwane sesho njalo esesengeka phansi. Kepha thina ibutho sithi alenze njani? Alibekezele endleleni noma izimo ziba njani. Sidinga ukuthwalana bazalwane, siduduzane endleleni ukuze nabahlehlayo bangahlehli babuye beze kuNkulunkulu. Basi angabikho namunye ozolahleka. Eshumayeleni lakhe uPaul yakhumbula ukuthi bamthatha bamhudulela ngaphandle, ehluphekela uJesu, ehluphekela ukushumayela indaba yokubuso kaNkulunkulu, bamhudulela ngaphandle. Ibandla lambunganyela bamthandazela abazalwane. Webazalwane, asivukele siphiwo phakathi kwethu. Akuzukwenza befundise kuphela, nawe kukhona loNkulunkulu akubizele wena ukuthi uma ukhulekile izinto zenzeke. Lapho ngiyayithanda lenkonzo kaPaul yokuthi uma ekade ehuduliwe wabekwa ngaphandle komuzi, wenze njani uPaul webazalwane? Uma eseqedile eseshumayela akahambe khona athi ningibona mina ngavuka sengifile. Ngeke ngibezwe abantu beyincoma ngezinto eseke senzeka kubona. Kepha-ke thina okwethu ukuba udumuluke kuye. Kungabi thina kuba bekulesikhathi samanje umuntu ubeyathi avelithwe yilona phela owavuka sefile. Kodwa-ke senze njani bazalwane? uPaul kwamthobisa wayibonke inkonzo abantwana bakaNkulunkulu abambeke kuyo nabamlangaze nabamhlanganyele kanye kuzona. IBhayibheli webazalwane liyasitshela ukuthi kunabazalwane abahlupheka ngenxa yevangeli. Abaprofeti, uMoses wakwahlupheka eGibhithe. Lithi izwi lenkosi wancamela ukuhlupheka kanye nabantwana bakaNkulunkulu kunokuthokoza esonweni okwesikhashana. U-Elijah wahlupheka ezingelwa uJezebeli, kodwa waqinisela endleleni wamkhonza uNkulunkulu. Ukuhlupheka-ke webazalwane akuve kungenxa yokuthi uNkulunkulu uyasizona. uNkulunkulu akasizoni, uyasithanda, uyasethemba uNkulunkulu ukuthi endleleni esihamba kuyo uzoma nathi sizakumkholwa, sizaqinisela endleleni. Inhlupheko zidalwa yini webazalwane? Zidalwa umyalezo esiwuphethe kaJesu Kristu ongathandwa yizwe. Yabona nje umyalezo eniwuphethe bantwana bakaNkulunkulu wokuthi uJesu uyasindisa nezoni ziyahlanzwa, izwe likuthandi lo. Kepha nina nibiziwe uNkulunkulu ukuba nize nenze umehluko ezweni, nenze umahluko emphakathini eniphila kuwona. Qaphela-ke indlela njengomntwana kaNkulunkulu nanjengebutho likaKristu ohamba ngayo nangendlela oyiphatha ngayo. Akuthi mabekubona bathi impela uNkulunkulu wakho uyaphila ngoba uyabekezela endleleni yakho. Ngaze ngathanda dadewethu ufundise umkhisi, ngizwile inhlupheko zakho ukuthi impi yagadla iyabuyelela kuwena, kodwa umile uyamkhonza uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu nabantwana bakaNkulunkulu ukuthi akumnandi bona, kepha lokhu khona enkonzweni isitha usifuna ngathi ungabona ngathi uNkulunkulu akekho, kanti uNkulunkulu khona ukuthi kuzihlaselwe izindlela zakhe ezimukhonzayo khona zizophela amandla, ungaphela amandla. uNkulunkulu ahambe nawe
akulonde endleleni. Inhlupheko bazalwane zisimangaliso. Kukhona-ke ngicela siqaphele ingozi yokuhlupheka esixwayiswa kuyona. Khona abantu abahlupheka ngenxa yokuyigaxa ey'ndabeni zabanye abantu. Mayesevuna iy'thelo zalapho ablame abanye abantu, azablame ibandla likaNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi ulapha kuphela First Peter chapter 4 verse 15 wakona, ngokuba makungabikho kini ohlupheka ngenxa yokuba engumbulali noma eyisela. Angithi azizwa lezinto akuzona ezakithi. Noma engawenza okubi noma ozigaxa ey'ndabeni zabanye abantu. Qaphela ulimi lwakho, qaphela ukukhuluma kwakho, qaphela ukuhamba kwakho. Ungahambi uyigaxa nala ungafanele khona, ngoba uthi ufuna ukurecognize, ufuna ukwaziwa. Hayi bo, usufuna ukwaziwa ngoba ezulwini uyaziwa nje. Unganaki lokuba la yokurecognize kwasemhlabeni. Yebo, siyakurecognize kuhle bona kuba simasibona izinto ezinhle sizisho, kodwa okukhulu kunakho konke ukuthi igama lakho libhaliwe nokuthi ezulwini izenzo zakho ziyaziwa. Ungahlupheki muntu kaNkulunkulu ngokuba wena wenze njani, uhambe wayigaxa la bengafanele. Uxwayisa izwi likaNkulunkulu. Uthi umfundisi, uthi ubaba wethu ubaba uDlamini, liyasifundisa webazalwane ivangeli uyinhlupheko. Ziyasifundisa uba sihloniphe. Inhlonipho ibalulekile webazalwane. Uma ngabe kusho ukuthini, kusho ukuthi umuntu olihloniphayo izwi uhlonipha izwi nemiyalo kaNkulunkulu. Izwi liyasifundisa noma ngiyahlupheka noma ngihlupheki, kepha ngiyafunda esimweni sami ukuba ngiligcine enhlizweni yami izwi likaNkulunkulu. Izwi lakho ngilibambe liwuvuse umoya wami. Liza kusivusa izwi likaNkulunkulu. Hayi webantwana bakaNkulunkulu. Listen la bafunda uJakobe uchapter 1 verse 22 yakhona. Yibani ngabalenzayo, ningabi ngabalizwayo kuphela, kepha nisho masenilizwile izwi nihambe niyolenza. Ilelo bandla uNkulunkulu alilizayo ukuba lizokwenza nanjengoba yena uqobo lwakhe ethanda. Ebandleni kunemsebenzi eminingi. Nawe kukhona okwakho ongakwenza ebandleni. Ubalulekile nawe. Akuve ukuthi ebandleni uyosusebenza umsebenzele uNkulunkulu mhla ukhethile. Nawe wena ungakhethiwe unako ukuba umsebenzele uNkulunkulu. Bayabhubha abantu ngaphandle. Bayabhubha abantu ngaphandle. Bazalwane nobani uyabizwa noma abantu bengathi bakubhuqe bathi uzenza ikholo elikhulu, vele ngaphakathi ukholwa kakhulu. Amen. Ukholwa bakho muntu kaNkulunkulu akufana kube yini, akube isidudla ukukholwa kwakho. Ngoba bazalwane ulandela owahlupheka ngenxa yakho. Silandela ohluphekile bazalwane. Ibamba malifinyelela ebudodeni obupheleleyo. Incwadi yabase-Efesu isifundisile la ukuthi-ke kuney'phiwo ezikhona okumele ukuthi ibandla libe nazo lezo phiwo. Nawe hamba okhuleka kuNkulunkulu. Ngiyakubema, ngiyakubiza umuntu kaNkulunkulu. Ayokhuleka kuNkulunkulu akuphi isiphiwo sakho ukuze usazi ne-ofisi uNkulunkulu akubizele kulo ukuze ulazi
ngoba thina sonke esoba okapteni. Ayibonge Nkosi. Uyabona uPaul ubhalela uTimothy ngoba umbonile esebenza ngaphansi kwakhe. Usevile ngaphansi kwakhe. Bazalwane. Ebandleni abase-Efesu basitshela ukuthi kunemsebenzi edinga bakhona ebandleni. Leyo msebenzi singayibala. Uthi kabanye babiziwe babe ngabapostoli, abanye babe ngabaprofethi, abanye babe ngabavangeli, abanye abelusi, abanye abafundisi. No, abafundisi, teachers. Kanti ebandleni lethu sinabafundisi bezwi lenkosi, nabo sithi ama-ministers of the word. Bazalwane, lezi zinto ziyakulisiza ibandla. Malifundiseke kahle ibandla, lazazi lezi zinto, layibamba, liyokwakheka ibandla, liye phambili ibandla, likhule bazalwane. Kunabantu la bazalwane abadinga ukuphuma, bahambe bayolanda abantu ezweni la bebambeke khona. Likhuluma la ebandleni nje. Kuthiwa kuney'phiwo lazinto kufanele zibe khona ebandleni. Esithi yini? Abapostoli, abaprofethi, abavangeli, abelusi, kanye nabothisha. Benzani-ke laba webazalwane? Abapostoli ilaba bantu abambonile uJesu, ilabo abafundile uJesu, ilabo abahlalile noJesu, ilabo abathunyiwe uJesu, ilabo abahambe bayobeka isisekelo emabandleni aze akhona. Njengoba sibhalelwa namhlanje kuthiwe khona lase-Efesu, kukhona laseKorinte, kukhona elalaphaya nelalaphayana. Wonke lawo mabandla abahambele ababethunywa nguJesu bengabapostoli bakhe, ebathuma ukubagcoba ukuba bayokwenza umsebenzi wakhe. Wakhona labo ababengabaprofethi ebandleni likaNkulunkulu. Kuyadinga babe khona abaprofethi ebandleni likaNkulunkulu, babakhuluma izinto ezisuke zifihlakele nezinto ezisuke zijulile kakhulu. Umprofethi akuyena umuntu oyikhulumela yena, kepha umprofethi umuntu okhulumela omunye umuntu. Kuloko kwezwi umprofethi ukhulumela uNkulunkulu kuphela. Yes. Akakhulumeli omunye umuntu. Umprofethi uma ekhona ebandleni ukhuluma ngeifundiso zendodana yakhe uNkulunkulu. Uphethe imfihlakalo zasezulwini. Uma ekhona onjalo mayikhuluma umprofethi, inhliziyo yabantu yahlabeka. Abantu bangathandi. Ingakho phela akekho umprofethi owaphathwa kahle. Bahlupheka bonke abaprofethi webazalwane. Akekho okwaba mnandi ngoba umyalezo kaKristu Jesu awufiki ube mnandi ebantwini. Abantu abafuni ukwehlukana nezwe, abantu abafuni ukwehlukana nezinto zabo. Bakhuluma ngabaprofethi. Abaprofethi ngekhona abeqiniso, kube khona ngebona beqiniso. Labo ngebona beqiniso banempawu zabo ababonakala ngazo. Bashumayela lokho kuzothokozisa abantu, hayi kuzothokozisa uNkulunkulu. Bashumayela babheke lokho okuzozuzisa bona nenhliziyo zabo, ababheki okusuke kubheka kakhulu kuNkulunkulu. Bese kuba yilaba abantu uNkulunkulu ababizileyo nababekileyo phakathi kwethu, abangabavangeli. Abevangeli lizindaba ezinhle. Kukhona abantu okumele ukuthi bahambe batshela abantu izindaba ezinhle zikaNkulunkulu. Ivangeli indaba esindisayo kumuntu oyamukelayo. Uma ivangeli lingamsindisi umuntu, kusho ukuthi akabi ivangeli. Mhlawumbe indlela elilethwe ngayo
ayilethwanga kahle, kodwa lona ivangeli lenze njani? Elokusindisa abantu ezonweni zabo, bashiye babuye. Abavangeli uma bengawenzanga umsebenzi, mhlawumbe ukhona la endlini oyayezwe kahle ukuthi uyitholela icala yena uma ngazange azwafakaza, watshela abantu ngoJesu Kristu ophilayo, atshela abantu ngezindlela ezinhle ezithandwa nguNkulunkulu. Kunabantu abanye uNkulunkulu ababizela enkonzweni yokuba babe ngabelusi. Labo bazalwane abangabelusi banoyazazi ukuthi ngezikhathi zonke banomelusi omkhulu. Thina sinomalusi omkhulu osinakekelayo. Siyazi ukuthi noma bengafika uhlobo olunjani lwenhlupheko, ngoba salusiwe, isandla esinamandla asibi nakuzwela kulezo zinto. Labo bazalwane ababekwa umoya oyingcwele ezimvini zikaNkulunkulu, wabelusayo bazalwane bawenza umsebenzi wabo ngothando. Ukuba senkonzweni, iba senkonzweni ngothando. Ukuba senkonzweni musuphoqwa ukuya enkonzweni yizwe ngaphakathi lento. Ungabali ukuthi ngabengile nangesonto edlule ngenibone izinceku zikaNkulunkulu kukhona ababheka ilanga lishisa kakhulu angaya enkonzweni, ngesonto elizayo abheka ikhethini liyana, hayi angizukuya enkonzweni. Hayi bazalwane, asingavilaphi ekusebenzeleni uNkulunkulu. Webazalwane, angithanda ukukhuluma kakhulu nangezinye izinto, mfundisi baba wami bakuDlamini, ukuthi kunalento ekuyenzeke befundisi. Ngeke ngilalele mangisemlindelweni bazalwane ukuthi ubengaphuthele, ube usize ebandleni, ube sekwenza konke, kanti omunye nje hayi ubeyizela once a month enkonzweni. Kodwa nje ngoba usethulu bazalwane sesithi hayi ubekade elisebenzela ibandla lilahlekelwe ngani umuntu obekade enganikeli ngisho ukunikela. Sikhuluma bazalwane, sikhulume ngabelusi abenza umsebenzi kaNkulunkulu, babesibonelo somhlaba. Nawe la ukhona njengomzalwane, iba isibonelo ebantwini abangamazi uNkulunkulu. Bathi bebona wena babona ukuthi mase ngikholwa. Yazi ukuthi nabantu athi umuntu mhlanga kholwa bebaningi abanye, athi umuntu mhlanga kholwa ngokholwa njengosibani bakhe. Hayibo kube khona abasalayo athi umuntu mhlanga kholwa noma bengayiboni bakhona, noma ngaba saja abayiboni into oyenzayo, kodwa bakhona abayibonayo baze bathi mhlanga kholwa. Ngokholwa njengobani, ngoba bayawubona umehluko empilweni. Ivangeli sifundise bazalwane, bakuthiwa khona labo ababa ngabefundisi, laba abakwaziyo uba bafundise ilizwi lenkosi. Sithe bazalwane uthi uPaul lapha kuverse 2 babe namandla okufundisa abanye inkonzo kaNkulunkulu. Ngithi-ke bantwana bakaNkulunkulu, ibandla liyisikole la kufundwa khona impilo yobuKristu. Mase sisifundiwe impilo yobuKristu, ibandla liyophelela ebudodeni. Amakholwa phela webazalwane akhula ngokufundiswa nangokufundisana. Wena osufundile fundisa nabanye, wena osusizakele yazisa nabanye ukuba ikhona indlela abantu abangasizakala ngayo emsebenzini kaNkulunkulu. Sengiyehla-ke bantwana bakaNkulunkulu, sengehlela ngezansi ngithi-ke phakathi kwethu hamba nawe uyofuna abanye. Ngithi ukuhlupheka bazalwane kuyasifundisa ukuhlonipha. Sithi ukuhlonipha kudinga sikwenze ukulihlonipha izwi likaNkulunkulu. Masilihlonipha izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakuthokoza esekhaya esihlalweni sakhe sobukhosi ezulwini. Ngithi kuwena hamba-ke nawe, hamba ohlanganyela ukuhluphekela ivangeli. Mawuzohluphekela ivangeli, mawube kuwe lowo mqondo okhona kuKristu Jesu.
Ndodana isifikile yasinika umqondo nengqondo kaSimazi oweqiniso sesikuyena oweqiniso. Cela uNkulunkulu ukuba nawe akakupho kwakho. Akekho uNkulunkulu onayendlini angeke azamupha umecela uNkulunkulu. Wonke umuntu olayendlini umela usizo ebandleni. Hamba nawe ngalawo mandla. Hamba nawe ngalawo mandla nawo. uNkulunkulu akusize ube isibusise emphakathini. Uthembeke emphakathini, bakwethembe nje abantu. Ube isibusise emphakathini. Hamba uyoba isibusise ebandleni. Hamba uyoba isibusiso emndenini wakini. Hamba uyoba isibusiso emphakathini. Nala usebenza khona, kumbe nala ufunda khona, nala nje oba khona uthola khona ukuphila. Hamba uyoba isibonelo esihle. Hlanganyela nami izinhlupheko, zikufundisa nenhlupheko bazalwane ukuthobeka ngoba esimlandelayo wahlupheka naye. Nathi masihlupheka siyaduduzeka ngokuthi iyaphila into esiyilandelayo. Cela ubaba uNkedi mfundisi incela uthandaze. Siyabonga Mongcwele ukubusimemele kule ndawo yaseGroundville. Uzosixwayisa, uzosikhuza futhi uzosiqondisa uNkulunkulu wethu ongcwele malungana nezinhlupheko. Sibonga ukuthi inkosi awusho ukuthi asiye kude nazo, kodwa usichazela ukuthi kuyohambeka kanjani kuzo. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ubufakazi baloko sikubone ngawe Kristu Jesu ukuthi zaba khona inhlupheko kodwa waphakathi kuzo. Ngakho ke Nkosi, ekseni nje Nkosi masihlanganyele kule ndawo siyathandaza Nkosi ngaleli lizwi ukuthi Nkosi yami alifane nodondolo lokwazi ukuqhubeka nohambo, ngoba uNkulunkulu wethu ongcwele zona zikhona futhi asinamandla ukuthi sithi singaphela nini, kodwa sithandaza umthandazo ukuthi Nkosi yami uma sezifikile sithandazela ngamandla okukwazi ukuqhubeka uNkulunkulu, ngoba makuphela amandla baningi abebebambelele kithi nabo abayolimala endleleni, kodwa masiqhubekile thina uNkulunkulu wethu ongcwele bayokwazi ukuthi kuyahambeka noma usukhathele. Ngakho ke Nkosi siyathandaza ukuthi leli lizwi eliwele kithina Nkosi yami alisigcine njalo lisilondoloze, ngoba njengoba sihlangene la ukuba benginganikeza umuntu nomuntu ithuba ngezinselelo abhekene nazo bekungeke kube kuhle, kodwa sibonga ukuthi wena Nkosi isisombululo sinika sona esokuthi kuyaqhubekeka noma kumnyama. Sithandaza ke sibonga Nkosi yami ngenceku yakho emela ngaphambili yadlulisa lo myalezo. Sithandaza ukuthi Inkosi qhubeka ukumnika umyalezo, umgcwalise njalo ngawakho amandla nesibindi Nkosi yami ame elikhuluma leli lizwi lakho ngesibindi. Sithandaza sicela konke lokho ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Kuhle se